bafethu yazi into engixaka uKiss before. Uyazi ukuthi mina ngisuke la. Yeah. Ithebesile iworkshop. Lento yokuthi mawususukile kusale kuba khona izinto ezidevelopayo. Ngiyaqala ukubona istage esiphezulu kwestage mina. Workshop. Workshop. Kodwa ngicela ishayele ngizanda ukuthi nibahle nonke. Shayele ngizanda ukuthi nibahle nonke. Yazi mangithi nibahle khona inkunzi malanga eyibuza ngaphakathi ukuthi kushiwo nami yini. Yebo ngisho nawe baba. Empilweni yami yonke ngiqala ngqa ukubona umuntu onekhala elimisa kwe-question mark. Shuthi ngezinye indlela uyayibuza ukuthi kazi kwenzakalani la. Yabona labantu abagqoke into ezifanayo kanjeya uzoyitshela ukuthi basebenza ndawonye lutho basuka kaNongoma basaba ukudukelana la. Bafethu siyazi ukuthi abanye benu banale ngqondo yokuthi kushuthi ngithandana noMroza kuphela. Ngifuna ukupruvisa ukuthi uMroza umfazi wami wesibili, okay? Ukubona ukuthi ngiyafuna ukubona umfazi wami wokuqala. Ngiyafuna umbona umfazi wami wokuqala. Waza la mama. Waza. Usuyikhohliwe ukuthi wena. Waza. Awu ngizokuthengela i-rent dance. No bafethu bengithi nje yangidlule nami awu nibahle neza. Bafethu wathi ngimtshele. Ama VIP niyawaza ngithi. Niyawazi ama VIP abantu abaphezulu. Hayi yabona laba ya. Ngabe siza ama VIP ama vampire lawa. Intenza kuba ama vampire yaqala senyama eKepisel Bow. Plazinte ngithanda ngaye bafethu uyavela TV. TV yakho moyicishile banjani? Ibamnyama uyena. Lungile bafethu ngicela kuphakamisa isandla nje bafethu sofaka artistic manje mase ngiyehla. Manje sithi nje 5 4 3